yomama senkondlweni yethu bazalwane yethu. Amen. Ngizobiza itafula lami. Ngizocela uMrs. Y eNdlamini wase-Idendeli aphakame izingaphambili, alandelwe uMrs. Vinombo ophuma kaGezibuso, alandele bese ngigcina ngoMrs. R. Zondi wase-Idendeli, alandele. Bazalwane, ngaphambi kokuthi siqale inkonzo yethu yomama, ngaphambi kokuthi siqale inkonzo yethu bomama, bengicela ukuthi nje sithi qo kuBaba uNkulunkulu, ngoba lona loyo azibike kuBaba uNkulunkulu, ambonge athi yena akekho ufana naye, akekho lenganiswa naye, umusa wakhe ubenjalo, yena yedwa nothando olumangalisayo, elithi izwi lakhe umboshogo namandla, ubalekela kuwo uyamlondeka. Ngakho emini bazalwane, ngizocela ukuthi sikhuphukele kuwo lo mboshogo. Amen bazalwane. Siyozibika kuBaba uNkulunkulu, ulibike udaba lwakho kuye. Amen bazalwane. Uthi liyavulwa izwi bazalwane, usulungele izwi ulizwa. Amen bazalwane. Usulungele uJehova umuzwa. Amen bazalwane. Sizosho kanje, ngizocela udadewethu uMrs. eNdlamini ezingaphambili azonjoyina. Sicela nje ngisho nje kancane nje ngithi Bishopini nje, we lift him higher, higher, higher. When the praises go up, his glory comes down. Ilokho nje kuphela bazalwane. Ngiyathemba siyalazi. We lift him higher, higher.
ngaphandle kwakho. Nkulunkulu wethu, siza kuwe Minister Ndwele, sizozendana phambi kwakho Nkulunkulu. Wena
abathandazi bonke, amagugu ethu, iy'mbali zethu esizithanda ngohlobo olumangalisayo, nabantwana bami Nkosi yami kade ngibambekile nje angisekho lana uSunday school angibonile, akusavumi lutho kade sengibabona beganga nje laphaya, ngabona ukuthi awu nabo sebeyasho nje waze wasilahla namhlanje. Bazalwane, sengizofunda nje izwi angisezuhlolutho, ngiyacabanga ngizocela ukuthi abangilungile bona bazothi fahla ngalelo lizwi ngoba isikhathi sethu sisisalelo 30 minutes. Ngizocela sivule laphaya, sizofunda indawo ey'ntathu. Ngizocela sivule kuMakhubo 15, Amakhubo 15 uverse 1 kuya ku-3. Amakhubo 15 verse 1 kuya ku-3 afundeka kanje: isimo songokaNkulunkulu. Jehova, ngubani oyakuhlala ethendeni lakho na? Ngubani oyakwakha entabeni yakho engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe, ongahleli ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Yiloyo-ke oyohlala etendeni, oyakhuphukela etendeni likaJehova, owenza lezo zinto. Kodwa-ke bazalwane, ngobude bendlela sithuke sesikwenza. Bakhishwa abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe kade bekhala kuNkulunkulu bethi Nkosi sihluphekile, siyahlushwa, sihleli kanzima. Kodwa mayese bakhiphile, wabahambisa ngendlela eyayizobenza ukuthi aze abone ubunjalo babo bunjengoba bunjalo. Bahamba endleleni bamjikela uNkulunkulu ngobude bendlela. Ukuba indlela yayimfishane, mhlambe babeyofika bengakaboni uNkulunkulu, ngoba indlela yabayinde. Bazalwane, njengoba sidla singaka, ingakanani indlela esesihambile? Senzeni uNkulunkulu? Asimsolanga, asimthethisanga endleleni, asenzanga okubi komakhelwane bethu. Sengishiya kanjalo, ngisezoyihlaziyela. Ngiyadlula ngiya laphaya kwizaga. Ngiya kwizaga 12. Izaga-ke ziyaphikisana. Kufike kushiwo okuhle, kushiwo nokubi. Uzikhethela wena. Uma ufunda izaga nje, uzikhethela wena ukuthi uhamba ngayiphi indlela manje. Izaga 12 verse 4 zifundeka kanje: owesifazane okhutheleyo ungumqhele kuyo indoda yakhe, kepha ohlazisayo unjengokubola kwamathambo ayo. Uma ukhuthele ungumqhele endodeni yakho, kodwa uma ungasakhuthele usuzoba yivila nje, uvilavoco. Uvilavoco. Kwakunenkondlo eyayithi ngiyawazi amavila, kodwa hayi unokuthula. Kuyaphekwa, ngiyakula mina. Kuyokhiwa amanzi, ngiyakula mina. Sekuyadliwa. Mase kudliwa enze njani? Umahlale neplate lakhe. Alifuneki-ke ivila. Sesifunde kakhulu ngamavila. Itimu yethu nje namhlanje iyasixwayisa ngamavila. Bese siphinda siya laphaya kwizaga 11
verse 22. Izaga 11 verse 22. Njengendandatho yegolide empumulweni yengulube, unjalo owesifazane omuhle ongenangqondo. Yayazi iringi yegolide ukuthi inhle kanjani? Inhle nawe ungaziqhenya mayisemnweni wakho, ungahlala ukhomba nangawo noma kungasafanele. Ngoba kuleli golide leli. Kodwa iBhayibheli namhlanje lisitshela ukuthi njengendandatho yegolide. Yayizwa leyo ndaba? Ifakwe kuphi? Empumulweni yengulube. Can you imagine uthathe iringi yegolide, indandatho yegolide, uyifake la ekhaleni lengulube? Ingulube oqala isebenzani? Iyashofa nje noma idla iyashofa, ithanda nje into engcolile, ayizwa nje nokuba clean ingulube, ayikazi nje futhi yaze yaba clean. Uyayidla awuyidli ayikho clean. Injalo nje umthetho wayo. Kuthiwa-ke unjalo owesifazane omuhle ongenangqondo. Uthi noma ungamuhle kanjani, ube uPhumalanga Sibothe or uIslenda noma uthelile noma unjani, kodwa nje umuhle. Nawe nje unyathela nje uyazibona ukuthi umuhle. Kodwa uma uyivila nje ungento yalutho, uyafana nje nokuthatha iringi ifakwe kuphi? Empumulweni yengulube. Bazalwane, ngithe sesiyozi summarizela thina emakhaya ukuthi lelithini leli malisho kanje. Nobani uzozibheka ukuthi awu njengoba nginje ngizithanda kangaka, ngihamba ngishayela phezulu, ngishaya umlozo omncane, ngihambe ema-ofisi amakhulu, kodwa ukuvila ngibekephi? Mangiya endlini yakho ngizofica undlalile ibhede ekuseni. Mangiya ekitchen lakho ngizofica izitsha esinkini zingekho yini. Mangiya ngaphansi kwamatafula, ngaphansi kosofa, ngithatha i-dustpan, ngizophuma nezingakanani izinto. Inkosi ibusise. Infoga zilaphelale
umfundisi, abadikoni, umamdikoni, abakhokheli namasekela, ibandla lokukhona le-Sunday school. Bazalwane besibongela nami ukuba khona kule ndawo emnandi kanjani uhlolo lwesimangaliso. Bazalwane bangigaxile nje ngoba phela umkhokheli usathemba ukuthi isekhona indaba kanti hayi isiphelile igaranti. Iyona igaranti bazalwane isiphelile. Nezo angisenayo kanti benginezigambe ngihlabelela iqhele ngalo. Ngibonga uNkulunkulu esibusile sonke ngoba thukulala kuyimvelo ukuthi ukufuka umusa. Sihlobo sokuthanda uNkulunkulu lokukhumbula manje kuthanda nakho ukufeyila ngaba bayunya bazalwane thina besikhuthi esithwala amasalazane eusimende laba sithwala sedle njalo hayi manje ubona senzizo nomthekeji werise bathandi ngalanti phele ngempela ayike bathandekayo enkosini uzothanda nje lapha okunye ibala okunye kodwa ngiyithanda la umamdikoni ethi nami ake ngiyitaphe khona la mabuko 15 mabuko kaDavid isahlobo sakhona isikhona esikhulu isimo sokugonga kaNkulunkulu. Ngisahleli la eyivula le ncwadi kaDavid umamdikoni ngiyasibuza ngithi ngiyisimo yini sokugonga ngoba uma-ke umamdikoni eqhubeka esifundela amavesi amathathu uthi Jehova oyohlala etendeni lakho na uthi Jehova ngubani oyohlala etendeni lakho na ngubani oyokwakha entabeni yakho engcweleni na uthi yilowo ohamba ngobuqotho nokwenza ukulunga okhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe ongahleli ngolimi lwakhe ongaboni umngani wakhe longamhlaza ithi-ke ingqondo yami bathandekayo ngabe lokhu esinike impendulo ngazo ngabe ngiyiko imbazalwane ngabe nguye ongahlala etendeni kaJehova entabeni yakhe engcweleni yakhe ingaba yilowo ongahamba yilowo ohamba uqothe nowenza ukulunga okhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe bathandekayo iqiniso bathi liyabala kodwa namhlanje incwadi esivumelwe yona umama ethudulele thina ngomama nobaba bakatshala nyana nomsana esikhulu ayithethi kuphela ukuthi loyo ongahleli namakhelwane wakhe ongahleli ngolimi lwakhe ongamboni umngani wakhe longamhlazi umakhelwane wakhe ukuthi uma sikhona ezweni bathandekayo sithi singabantu kaNkulunkulu kukhona izinto ekufanele siyigweme. Kuthiwa nomgijimi akaveli nje ahlomekayo gijima kukhona izinto qala afanele aqale azigweme. Nathi-ke la sixwayisa ukuthi uma singabantu kaNkulunkulu kukhona esifanele sixwale ikakhulukazi la ngithandile ukuthi nguye nokhuluma iqiniso nasenhliziyweni yakho ungahleli ngolimi lwakho ungamoni nomngani wakho nongamhlazi umakhelwane wakho. Le ndaba babazalwane kaNkulunkulu ifakazelwa yona futhi incwadi kaDavide ithi Amahubo 24 ethi umhlaba ungakaJehova izwe nabakhileyo kulo uthi uwawusekela phezu kwezibalo wawumisa naphezu kwemifula. Engisho ukuthi bazalwane uNkulunkulu walithanda ngempela izwi lakhe ubani ongabonisi kanti sisuke silongazi ukuthi siyenzile kodwa kuthiwa usakela naphezu kwalapho nemifula kuthiwa uye futhi usimisa phezu kwemifula. Enye indaba ethe hleshe kodwa sekuyakhohlwa ukuthi neringi egolide samagolide kubayini bethu bazalwane kodwa asingabi ezilanda asifanele zona kodwa zifakwe nje ekhaya uNkulunkulu ukuthi
umamdikoni ngulo wakhe leli khaya la efojala nale ndandathu yakho izoba njani ngeshwa bazalwane indandathu enye into egolide ngoba noma ungayifaki idakeni yona ihlala ibanisa nje ibanisa ayisho ukuthi ke bazalwane incwadi umama asivulele yona inkulu kakhulu asifane negolide yona engafeki ihlala kuthiwa noma ungayifaki empilweni igolide kuthiwa lushintsho ubhala lihlala libanisa hayi ngalona mina ekhaya umntana bona hlekelwa icince lakhe legolide isikhathi eside kwathi ngelanga sekusho umfowabo igolide kanti lagqitshwa umhlabathi ngabona into ithi bani lapha emhlabeni kanjani ngiqwe kanti lelo cince elakade lahlekile engisho ukuthi ke bomama singamagolide bayinika asingazenzi-ke amagolide afake ekhabeni lengulube okunye ngathi ngifeshela abazalwane ukuthi yikho ukufila akufuneki umama ezihlobo zomuthando sibukeka sibahle kangaka kodwa uma singebahle emakhayeni ethu obaba abawathandi bazalwane okunye engizixwayisa nabantwana nisebancane kakhulukazi abawathandi amathekweni bayathanda ukuthi mama akakhiphe nje iy'ngcece zakhe akakhiphe iy'ngcece zakhe kumama namhlanje ubaba bona ukuthi hayi namhlanje upheke udiniweni masibanibani wamphekela ukudla kumnandi kangaka mina ubaba wasekhaya washeshe wahamba kodwa khona umuntu oyeya angijabulise uma basedliwe makuphekenini athi upheke ubani ukudla bese kuthiwa kupheke umama athi yezwa ngakho engathi nina ngibomama kakhulukazi nisebancane lingathi baba uzophekela umama umsizwa wasekhaya phela nawe iy'nsuku zakhula ke zibe khona ubaba ezonje ukwakho ukudla ukuthi kwamnandi ukudla okupheke umama wasekhaya engisho ukuthi bazalwane ngalawo mazwi ngithi uNkulunkulu asibusise sonke sisekhona manje usuke phakade. Oh
ikakhulukazi kubathandazi zobhidilisha bona. Vele kuthanga amahloni yazazi kodwa ke lana angibheke nje inga zenza umuntu ongeke abhidilishe ngoba yimina ngiyazazi. Mina ngikhule ngiyiroma ngifunda nesikhuthathalisima ngemtekelo masingayifule emajalini sofu masingayala sithi izulubelina okungumlungu umfundisi wethu uzosibuza bese sifika sathine sasingekho ngowayesa athi nanizongcindika nosawodini phenduka kodwa ke angikho lapho ngena namanje uma ngikhona ukuvulele uma kubo isimo sokukaNkulunkulu ivesi yokuqala Jehova ngubani ongahlala entendeni lakho na? Ngubani olokwakha entabeni yakho engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho, owenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe, ongahleli ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nokungamhlazi umakhelwane wakhe. Okhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe, ongahleli ngolimi lwakhe, ongahleli ngolimi lwakhe. Khuluma kumuntu ungamhleli, khuluma kumakhelwane wakho ungamhleli uma ekonile uhambile phela kade uyekhona uyafika ukade ethi kumbe abantwana bethu nabakhe kade beshayisene bese suka nomakhelwane wami ame nengane zami azishaye mina bese ngisuka mina ngokukhuluma komunye umakhelwane oseceleni engabe ngiqondana naye yebo okhuluma nomnini wendaba owenze indaba. Ngiyaqila impela la ukuthi ongahleli ngomakhelwane wakhe ukhulume iqiniso mutshela uvesi 1 uvesi 3 uvesi 2 uthi yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga okhuluma iqiniso enhliziyweni. Likhuluma iqiniso ungaphathekile kahle, ungaboni kahle, ungabonisisi, musa ukuthula nento ubone ukuthi cha khuluma uma ungaphathekile enhliziyweni khuluma kuye noma ngabe umyeni wakhe endlini musa uqhumba uyangena uyakhishazela ukhona wena mina ungumqasuli ngiyakhishazela angikhulume ngena ngimbize ngithe kade kwenzekani kanje uzosho yena athi mhlambe-ke mangabe ngikhusha izokho kodwa bezokhuluma ezoba nalo iqiniso uzosho angilandisele bekwenzekani musa uqhuma okuphetheka enhliziyweni kukhiphe especially thina-ke bomama ngoba ithina abantu ababi singasho ukuthi babi obaba abababi babi ngaleyo kodwa thina abantu besifazane sibabi inama zosuka la phambi ngeDorcas ngokhuluma ngomafeyi umafeyi ngiyasuka futhi ngokhuluma ngoDorcas kanti ngokubi kesinabo beligama lokuthi siyasheba kwisteam sihlenginguko cingweni sesiyasheba impela ngiyacela
ngiyacela ngibuyele ngize kuleli lokuvila emphathweni kungaphikoli ukuthi asimufana nemvuluke evale ingene eshiya kodakeni ibuye mayizothanda ukuhlala phambi komnyango wakho nalo udaba ezibusayo masukume nawu ugesi sine-reduction uyaphela ngeke uhlale uthi anginayo igesi khona ngizokwenza njani sukuma thina-ke sikhule thina-ke sicoshela itswane ngihlale ehawini sibasinkulu sicoshela itswane sukuma-ke nawe uzame uhambe ukuthatha itiyi ubele nawo ubafule kubhoda ungasho ukuthi ngoba ugesi uziyafika iy'ngane or ukufika yena kwasekhaya kade ehambile edrobheni noma ngabe emhlanganweni hhayi ukudla ugesi ukungekho ukuvila lowo mina ugesi lapho yasihlupha lapha ejeni isihlupha ngempela ngezono zabanye abantu mumintamo bawuthweni ugesi ngikhuluma ngimuhambile ekuseni sishiye ungekho ugesi ekhaya kodwa bengeke ngihlale ngithi ngoba ugesi awukho siphume ekhasingazange siphuze itiye lodwa leyo kufanele ngisethe ukuthi kufanele ngenze njani kufanele ngisethe kufanele ngenze njani ukuthi siphume sihambile ngani ngoba ngibalekela le dawo lokuthi ukuvila singafani nemvule okuningi-ke ngiyacela ngishiya kubona omama mina engihambisana nabo bakusebenzeleni ubaba bavele bayivele bayilele bawumbalo obaba abaphiwe la bawumbalo nganoma ngiyaphoqa yini bawumbalo kabi umama ngekaphume endlini ingane yakhe ibone ukuthi hayi bo lamasothi kade wagqoka izolo namhlanje usaphinda wona alithi yamntwana awuvezela amasothi uphushe kodwa ubaba ngabuka nje hayi siyahamba ubakezokuke njalo sithina bomama yithina noma ngabe nami ucikekile uyacikeka ngibona isathi ucikeka ngase endlini angifuni ukukhuluma mama mina ngiyacikeka ngazi mina-ke mina ngiyacikeka impela shone ngihambe ngihamekeni ngiyasuka eshishini kodwa kumele ngithi ngihambe ngoyenza lezoba ngizokwenziwa yimini Siyabonga bazalwane, sesishawa isikhathi. Ngiyathemba ukuthi sizofakaza kakhulu ntambama. Isikhathi sobe singasasishayile njengamanje sesishawa isikhathi. Sesizocela sisukume. Sizocula nje ivesi lokugcina. Ivesi lokugcina kunamba 79 wena moya oyingcwele. Ebayete Nkosi Yesu Thank you.
sisondela kuwena Nkosi emini moya olunge kakhulu sesibongile moya oyingcwele izwi lakho moya oyingcwele ushilo baba wasilingema ekhaya ngazonke siyabonga ke moya oyingcwele sesiyaphuma manje phila uphuma nathi moya oyingcwele sithi umusa kwenkosi yethu Jesu Kristu mawube nathi manje naphakade amen. Ngiyazela ngihleli lana sengihlephela ukuthi ayibumbekiwe nathi nothabani siphethe lana ngensimbi siyanquma ngomsombuluko abantu siyavuka semsebenzini bazalwane socela abasekhaya bazosipha umyalezo ukuthi uma sisuka la siyaphi bazalwane ngizokucela nje mase siphumela ntshini kunohlelo olukhona lomama kunohlelo olukhona lomama lokuvunula ukhatha celebration hey sobona ingane zonke intombi azobeshana chashaza isithongweni yena ke zobe intombi ayike alibazi kabaloma hayi Nkosi sobuka ke namhlanje ayike bazalwane ngizocela uma ngabe nje seniqeda laphayana kwi-lunch bazalwane shwi nje endlini zenu shwi bazalwane 20 past hlelo lethu zokani ni ngo-2:30 ngicela umama sebelana bonke labazalwane bazobe sebelana zobe sesiqaliwe siyarejista lapho umama engena esazivumelene ngakho ukuthi sokwenza baphathe lezokufanele phela abe bazalwane sengachitheki isikhathi-ke bazalwane sokuba amakhanda namhlanje amen. Izalwane bathi zishaye inkehli izalukwazi amachashazi ephongweni mama ngwapandlululi omasofungwase baba ugazi omasofungwase bazohlala amavula kuyaqaqaqa ithuma
Nabo bazojoyina omama laphaya ngenhla ngicabanga ukuthi abantwana-ke bazobabheka ikhishini. Sengiyavela ukuthi akekho umnikazi wengoma. Lokhu